Mhlambe ungathatha i-diary yakho ngoba ngizawuvutha ngalendlela. Awu, amen. Yona ndlela engizawuvutha ngayo le. Nepeni lakho. When into eprovoke this sermon yanamhlanje, I was provoked ngale sermon yanamhlanje engiyiqala namhlanje. Then I think ukuthi maybe izoba i-series ezoba ezoqhubeka iye phambili. Ngiprovokwe isitori engizosisho manje. Then I had to sit down bese ngimbuka uNkulunkulu ngenye indlela and futhi ngibuka ibandla lakhe ngenye indlela. Uma niza la esontweni, kukhona into okufanele yenzeke, i-transformation each and every believer uma efika la okufuneka ukuthi siyibone yenzeka. Ingakho namhlanje ngizokhuluma, ngiyavutha njengamanje, ngiyavutha bazali. Ngitshela sethi uyavutha ubishop, uyavutha. Sengiqalile futhi ngiyavutha, sengiyashunqa la ekhanda indlela engivutha ngayo. All right. Kuthe ngise bengihamba nomntakaZuma uSigwili eyocheck imoto yakhe kwenye i-workshop yakhando. While I was driving siyondlula kuyona imoto yakhe la ikhandwa khona. Then bese sihlangana nomphathi we-workshop kuclean. Akaze ngiyibone i-workshop enama tiles amhlophe kodwa okukhandwa khona imoto ofica emhlophe. That is ba professional, i-garage professional. Engize ngasho ngathi hayi, noma imoto ingafili ungathi ungayilethela nje ukuthi ku-clean, uthi ake niyi-check nje ngendlela okuclean ngayo. Uthi ngiyahalela ngathi ningayikhanda noma ifile yami, kodwa ngathi ningayikhanda nje ngendlela okuclean ngayo. And laphana umndiya lo kukhanda abelungu abawu-2 nomuntu omnyama. They were dealing with the engine, beyiqaqile, belungisa ama piston phakathi kunye nama bearings. Oh, aniyazi imoto, sengikhohliwe. Now awu, amen. Senenze ngathi niyayazi imoto. Ukhona ongazi nakwazi thina ama piston la engiwashona, ama bearings. So now uma beyilungisa abelungu ba clean yonke into, clean yonke indawo, ngisho abasebenzela khona ku clean everything, awuboni ngisho amafutha, akho ngisho amafutha. Then I was impressed. Bese phuma umphathi wakhona eofficeini lo omndiya azongibingelela. Masixoxa naye angibuza ukuthi, hey, ngizwile kuthiwa i-gospel singer leni ivela ku TV, nani nani, into enjalo. Ethi ngime nomuntu omkhulu la, uyabona igarage ukuthi igarage lami kuza abantu abakhulu. Bese ngibuza ukuthi no, I'm a bishop. Awu, hayi ke, bese ba provoked. Maye ba provoked, usekhuluma ke about iBhayibheli, uthi nami ngiyakholwa. Akhulume ngeBhayibheli, akhulume ngeBhayibheli, bese egcina ethi ngiyakholwa kodwa kade ngagcina ukuya esontweni, angiye esontweni. Then bese ngithi mina, why ungayi esontweni? Nansi ke message yami namhlanje, ngiprovoke la. Why ungayi esontweni? Athi uma mina ngiye esontweni, what is the message in the church engizofike ngiyithole khona? And I was listening, yeah, imessage iningi. Nami sengiyakhotha phela 19 Luka, awu, amen. Ngiyakhotha uLuka 19, kwakukhona uZakeo umfishane, wayengicebile, enayo yonke into, kodwa wayeshoda ngokubona uJesu. Wayesethi, no, I'm having a problem yokuthi mangifika esontweni kuzokhulunywa ngokuthi na you will have your car, you will have manje nginazo imoto igcwele, you will have a house, manje nginazi umuzi, ngihlele emzini engiwuthandayo, you will have you are coming out kwi poverty. Uthi angikho enhluphekweni mina. Uthi nginayo yonke into, ayikho into engishoda ngayo. Then what is the message that I'm going to get from the church? Then there is no message as suitable for me. Ish, yangishaya lento. Yangishaya, yangicancatha, yangicancatha, yangicancatha. Ngathi, kanti uNkulunkulu ufunani? Wathi there is a lot that kukhona engidingayo, kodwa hayi lokho ngitshela into vele mina enginayo. I need something that is more than what I have. Somebody shout hallelujah. Then ngase ngiba provoked, ngaba provoked ngokuthi sondlala le sermon namhlanje. Into engibe provoked ngayo into ethi kakade uNkulunkulu befisa ukuba thina sikhonze sinjani. And then ngase ngimbuka uNkulunkulu having isikhathi noqobo lwami naye, ngathola ukuthi uNkulunkulu befisa ukuba simkhonze without lack, without any delay, without any poverty. Then there is a scripture ethi Isaiah, then uJesu ufika wadonsa sona, sike sasikhothe einsukwini kuma Sundays, ukuthi uJesu ena 12 years wafika wadonsa scroll esasibhala incwadi kaIsaiah esithi, "Ngokuba umoya wenkosi uphezu kwami, inkosi ingigcobile ukuba ngikhulule bonke abantu abanjani ababoshiweyo." Bese athi ngephule amajoke ani, uqala ngani? Ngenhlupheko. Then ngase ngi-underline ukuthi na uNkulunkulu akayithandi into yokukhonza komuntu kune poverty. Cela umtshelo seduze ukuthi, makhelwane, akakuthandi uNkulunkulu ukuthi wena ubukhonze kodwa kune poverty, kunenhlupheko. Mtshelo seduze ukuthi, makhelwane, ibambe le, ibambe le, ibambe le. And ngizokutshela ukuthi i-weakness engaba khona kulomuntu lo engiqeda ukukhuluma ngayo ukuthi ungiprovokile, i-weakness yokuthi esondlalela ngayo manje, yokuthi athi uyakhonza, uthi mina ngiyakhonza, uthi ke there is a great church, a local church engiyakuyona. Njengoba ngayi nje, uthi mina ngiyaye kwi local church. Ngithi yini? Uthi local church engiyakuyona i bathroom when I'm taking a shower. Oh. Uthi when I'm taking a shower, I'm naked to God, and that is where I feel the intimacy with him. Uthi mase ngiseshaweni ila khona ngikwazi ukumtshela yonke into, ngikhonze naye, ngibe ne-conversation naye. Ngase ngithi, ayi, kulungile, sobuye sixoxe indaba ye-fellowship, ukuthi how powerful it is to have a fellowship. Sobuye sixoxe, kodwa ke kwamanje ngicela ungidedela ngihambe. Wangidedela ngahamba, ngoba besazofika kwezinye zezinto ebesokhuluma ngazo, kodwa ke ngiprovoke, ngathi angiqale ngakho lokhu kokuthi sometimes, okay, ake mtshelo seduze ukuthi, makhelwane, akayithandi into uNkulunkulu yokukhonza kodwa kune lack, nanoma ngabe yiphi lack. And ngase ngithi in my prayer I want to kuba ngikhonzisa abantu abacebile. Kusukela namhlanje ngifuna ukukhonzisa abantu abacebile. Yeah. Aningizwanga, ngizophinda futhi. Kusukela namhlanje I'm praying for everyone ukuba angabi nayo i-spirit of lack. Mangikhuluma nge-spirit of lack in any area, cause yinto uNkulunkulu angayifuni leyo, yinto uNkulunkulu futhi angayithandi. So I want ukuba mangikhonza ngikhonze nabantu abacebile, abanakho konke, ngoba asikwazi ukuba nayo uNkulunkulu bese singabi nazo ezinye zezinto sithi sishoda ngazo. But into eyedale leyo nto leyo, yabona, ma ukhule ungenababa noma wakhula uhlukunyezwa ubaba, uma kuke kwaphathwa igama likababa, you get uba emotional because of ukuthi wena wazi into esuhlale kuyona isikhathi eside. It is the same thing, thina sikhule sazi ukuthi if ever you are a believer, saze sajwayela ukuthi kufuneke sihlale kwi-poverty. Sakhothelwa namavesi okuthi ubusisi umuntu onjani, khulumani, qedelani phela, ompofu, ngokuba unjani? Now ke uyabona ke sakhothela amavesi amaningi with wrong, awu amen, interpretation, because that one alisho ukuba mpofu physically, but lisho ukuba mpofu spiritually, when you are having a zeal, ukulangazelela uNkulunkulu, kusho ukuthi you are thirsty for God. Then you are blessed if you are thirsty for God, but not ukuthi yena kukhulunywa ngepoverty, ukuba mpofu ngokwenhlupheko. uNkulunkulu yena himself uyayizonda inhlupheko. Ngithema ngiba semhlanganweni, having a meeting with God, ngaba nenzondo yepoverty, ngayizonda kakhulu kunakuqala. Bengiyizonda, kodwa kuthe ukunezeleleka after that conversation, ngayizonda kakhulu ipoverty. Uma sekukhulunywa ke, angithi yabona le ntshumayelo ukuthi wakwazi ukuthi even ukholwa kufuneka ugqoke ijazi elilodwa, mhlawumbe naleselize lapheqa, mhlawumbe alina se-dry clean, yonke leyo nto leyo, nesicathulo, sihlabelele i-praise and worship phambili, sibe nelokhuzana nomlomo wokuhlabelela ngaphambili, sidabukile njalo, awu amen, yonke into yabo, and then bese kuthiwa ungumzalwane, uyakholwa. Leyo nto ingene yagxila, kwaculwa namaculo a-embrace into ye-poverty. Uma sewukhuluma ngento ukuthi kuyaphunywa kwi-poverty, uzoba emotional, because sewuyijwayele lento yokuthi na wena you need to be poor in order for you to serve God. Now ke inginikezeke into yokuthi ke ngiqhubeke ngibe hlaza cwe, bese ngiqala le sermon engizoyikhuluma namhlanje. Somebody shout hallelujah. Ake siqale ngaye ke lo baba lo kade ngikhuluma naye. Siqale ngokuthi sikhulume izinto ezokuthinta njengamanje. One, mhlawumbe when you are writing, you can write ukuthi a kingdom perspective on wealth, poverty and riches. Sifuna ukuba sehlukanise into yengcebo, inhlupheko, awu amen. Ake sikuhlukanise ngokuthi one, the word egxiliswe kithina kakhulu, it is the word elikhuluma ngokuba a slave, while God engafuni ukuba sibe ama slave. When you read incwadi yama-Galatians, then it is going to tell you that uthi ke ngokuba anisewona ama-70 iy'nceku, ama-slaves, kodwa seningamadodana kaNkulunkulu. But before Christ died, we were slave, but after the death of Christ, we are no longer slaves, we are the sons of God. So ngamanye amazwi, asekho ekutheni sibe abantu abazigqila. Akufanele kuvumele ukuba isigqila, ngoba sewukhululiwe wena ekutheni ube isigqila, sewuyindodana kaNkulunkulu. Uthi ke we are the sons of God. Somebody shout hallelujah. But leli gama elithi slave, it has a very negative connotation to it. Lapho ke thina njengabazalwane nje, lento ade ngikhuluma ngayo, leli gama leslave, ukuthi we embrace it to call ourselves slaves or servant, or sikhulume mhlawumbe ngento ethi sizigqila. Yabona nje igama elithi inceku, I believe ukuthi mhlawumbe ake ngilicorrect nje manje, ungangibizi ngenceku. Cela ukhuluma neseduze, wathi makhelwane, bishop nje, ungalokuthi ungacabanga ukuthi uyamhlonipha uma ungibiza ngenceku. I'm not a servant, because uKristu wangikhipha ekubeni servant. Now I'm a son of God. Wangibuyisela back kube ngibe inkosi. I'm a king. I've got a kingship to rule over the earth. Somebody shout hallelujah. I'm not a servant. Actually, I'm not your servant. Or mhlawumbe, actually, ake ngiphinde futhi, I'm not your servant. Ake ngiyiphinde futhi, I am not your servant, but ngingaba i-servant kaNkulunkulu, not i-servant yakho. Angazi amen ukhona. Ngingaba i-servant kabani, not i-servant yakho. Somebody shout hallelujah. But iBhayibheli lisikhiphile ekuvini kuba i-servant kaNkulunkulu. Lasenze njani? Lasikhipha ekubeni sibe ama slaves, lasifaka ekubeni ama sons. Somebody shout hallelujah. Now lento yokuba islave i dangerous ngoba ikwenza ukuthi noma ngabe kuthiwa uNkulunkulu khona into enhle akuhlelele yona, ma ingakhishwanga lento yokuba a slavery mentality, ingazange ikhishwe in your mind, you will have a problem. Even God want to bless you, he can't bless you because unalento yokuthi wena you have to be poor. That is why ngifuna ukuba ngikhulume lento ezifew. uNkulunkulu want to bless each and every believer. But the problem is ekutheni if your mind have into yokuba islave, uNkulunkulu ngeke akwazi ukuba akubusise ngoba wena usahleli entweni yokuba islave, yokuba islave. Yokuba isigqila, ngisebenzisa isiZulu, yokuba isigqila. Somebody shout hallelujah. Now ke yini into engiyibukile ngesikhathi ekhuluma ukuthi nginakho konke? Let me take that one ngendlalele, sizawufika la kutheni you have to have a mentality to receive more worthy because our God is worthy. uNkulunkulu wethu ucebile. But nansi into ofuneka uyazi, ngeke uNkulunkulu akubusise ngisho sewukholwa noma after this teaching engiyiqala namhlanje. If ever uzocabanga ukuthi uNkulunkulu ukubusisela ukuthi wena ushow off ngesibusiso azobe enginikeza sona, that is the first thing okufuneka ukuthi kuqala ilashwe kuwena, okuyisihlava esingakulimaza ekutheni once you've got worthy, aw amen, i-worthy onayo, bese ucabanga ukuthi is for you to show off. God is ready to bless each and everyone owazi ama-rights akhe yokuthi you don't belong kwi-sector ye-poverty, wena ubelong endaweni yenhlupheko. You must have the right mentality. Somebody shout hallelujah. Now into yokuqala wena ubhala, when God blesses you, kukhona abanye abasuke bengenakho ngesikhathi elethwa utho kuwe. And when he blesses you, ukubusisela ukuthi wena yiba isibusiso kwabanye, usendlulise kwabanye abadingayo, 'cause the kingdom perspective ithi ingcebo ayikwazi ukuba yehle ize kumuntu kungekho umuntu ezoflowa ngaye. And bese kuba khona into ethi when God blesses you, usuke efuna ukudonsa abanye abakwi-poverty, like Abraham, "Come out from your land, I want to take you to the unknown land, ezweni ongalaziyo, where I'm going to bless you and you will become a father of many nations." In other words, when I take you out from where you are, I'm going to put you to the place where I'm going to bless you. And after I bless you, you will bless others. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, kahle hle ngifuna ukuba ngibusise umhlaba wonke. Kodwa umhlaba wonke ngizowubusisa ngawe. I-mentality yakho funeka iqale kuqale ekutheni when God blesses you, akabusisi wena kodwa ubusisa abanye abantu ngawe. It will be easy for God to bless you with a car and God bless you with a house and God bless you with umsebenzi, ukwazi ukuba usiza abanye abantu ngendlu, ngemonto, ngemali oyiholayo. Why? It is because iqale kwakhenikha ingqondo. Tshela sethu siqale kwakhenikha ingqondo. Ayizi imali kumuntu ocabanga ukuthi kuzo uNkulunkulu ufuna ukushow off ngaye. But uNkulunkulu ulethe inceba, ilethe kumuntu othi, "I am ready ukuyindlulisa kwabanye." Angazi amen khona yini. Then Chawe uzawufunda kuChawe. First Timothy chapter 6 verse number 10. Let us look, sibukeke lento yalo baba lo ngiprovokile. Chapter number 6 verse number 10, incwadi kaTimothy wokuqala. Ngizoshesha nje ngoba kufuneka kushaya upast sesiphumile. Actually khona maduze, mtshelo sethu sikhona maduze, sesongena u8 siphuma past 10. Awu amen. Mtshelo sesongena u8 siphuma past 10 khona maduze. Awu amen. Ngizokutshela siqala nini. Awu amen. Hallelujah. Verse number 10. Yes. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Bamba ke. Nansi enye into engakulimaza. Is the love of money. Listen carefully. Phinda futhi, Chawe, ngokuba Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho Why? konke. Ngoba sizokhuluma deeper ngokuthi how to come out from poverty and have i-riches, ama-riches. Now ke yini, Bishop, uqale la ngifune ngiqale ngikhenike engqondweni ekutheni uNkulunkulu ukuze mayikubeke endaweni ungangena endaweni kanti umuntu othanda imali, cause ngizokuhlahlela leli vesi ke njengamanje. iBhayibheli lithi ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yani, Chawe? Yakho konke okubi. It is the root of every kind of evil. Of evil. Ukuthanda imali, the love of money. Tshela seduze ukuthi makhele ungayithandi imali. Khuluma noseduze ukuthi ungayithandi. But iBhayibheli alisho ukuthi imali impande yakho konke okubi, kodwa lithi ukuyithanda, but hayi ukuthi imali impendulo yakho konke, but ukuyithanda ikhona okudangerous. Akekho umuntu ongizwile, ngizawuphinda futhi. Ay, ngicela ukuhlahlela again futhi leli vesi. Alisho leli vesi ukuthi imali impande yakho konke okubi, kodwa leli vesi lithi ukuyithanda kuyimpande yakho konke okubi, but imali kahle hle imali impendulo yakho konke. Mtshelo sethu ukuthi imali impendulo yakho konke. Imali impendulo yakho konke, ngoba mawunayo ungena esitolo uphume nento oyifunayo. Mawunayo ukwazi ukuthenga into oyifunayo. Mawunayo ukwazi ukwakha into ofuna ukuyakha. Tshelo sethu ukuthi imali impendulo yakho konke, but uyithanda. Come on, somebody shout hallelujah. Ukuyithanda, mtshelo sethu ukuyithanda. Khuluma noseduze ukuthi kuyithanda kuyimpande yakho konke. Umuntu othanda imali udangerous ngoba engadayisa ngomuntu because of ukuthi uthanda imali. Umuntu othanda imali angenza into angayithandi, ashade nomuntu omuhle. Ah, amen. Angazi amen ukhona la ekhaya. Uthi uyambuza ukuthi ushadeleni naye, uthi hayi, ubese uyabona ukuthi la ingathi kushadelwa imali la. Kusho ukuthi ngamanye amazwi imali impande yakho konke okunjani. Khuluma nami phela, khuluma naseduze ukuthi impande yakho konke okubi. Khona abantu abahleli kuma-relationship because of imali, the love of money, not ukuthi because of imali, ngoba imali iyimpendulo yakho konke, but the love of money ifaka kwiposition ongayithandi. The love of money. Somebody shout, "The love of money." The love of money ngakwenza ukuthi ufe before time. The love of money, the love of money kwenza umuntu esabe inhlamvu ayobamba imoto yemali ngenxa yani? Yokuthi uthanda imali. Tshela seduze uthanda imali, azi kahle ukuthi kunesibhamu angahlangana naso, inhlamvu imshaye afe, kodwa asuke ayoqondana nezibhamu ezifu ufaka insimbi uGoliath, kanti noGoliath uDavide wamshaya ebunzini la ngafakanga khona insimbi. Cela seduze uthi makhelwane, the love of money is dangerous. Talk to anybody, the love of money is dangerous. The love of money, abantu bakwazi ukudayisa ngey'ngane zabo beyibelethile. Awangazi u-amen khona la ekhaya. Mtshelo seduze ukuthi umuntu ukhulelwa 9 months, asaconceive, akhale winyembezi, go 3 months okuconceive, akhulise ingane, athi mayiseyibeletha ayibelethe because of the love of money, ayidedele ingane, adayise ngayo. The love of money, the love of money. Somebody shout, "The love of money." Umuntu angadayisa ngengane yakhe umuntu. The love of money. Umuntu udayisa ngendoda yakhe, ayidayisele ey'nkabini ukuthi ayinkaba ziyibulale because of imali. The love of money. Umuntu udayisa ngonkosikazi wakhe, amdayisele ey'nkabini, adutshulwe, abulawe because of the love of money. It is dangerous to love money because to love money, oh, somebody shout hallelujah, is the roots of every kind of evil. Somebody shout hallelujah. The love of money. Just said ukuthi ungabi ungayithandi, ungayithandi. Awu, kodwa ngazi amen ukhona yini? Khuluma noseduze ukuthi ungayithandi. Mtshelo seduze ukuthi imali impendulo yakho konke, uyayidinga kodwa ungayithandi. Angazi ukhona umuntu ongizwayo la ekhaya. Mtshelo seduze ukuthi uyayidinga imali, impendulo yakho konke, kodwa ungayithandi. Kungathiwa imali ayiphumi kuwe kanjani? The love of money yenza ingazuthi imali ingeza kuwena kuphela but ingaphumi. The love of money. Ngizokutshela ukuthi yenziwa yini ingaphumi kwabanye. The love of money. Talk to your neighbor uthi makhelwane, the love of money. Mtshele seduze, the love of money is dangerous. Mtshele seduze it is dangerous. The love of money is the kind of all evil, is the root, I'm sorry, is the root of all kind of evil. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Mtshele seduze ukuthi makhelwane, imali uyayidinga, kodwa uyayidinga imali. Ukhuluma neseduze, uyayidinga makhelwane imali, kodwa ungayithandi. Uyayidinga imali kodwa ungayithandi. Ubona ikhehla elingenamazinyo ngenxa yokuthi lihamba ngeLamborghini. Livuke ngeyellow bone. Ulifice iyellow bone lijabulela ukuqabula isini zekhehla. Nenze ngathi aniyazi lento, aniyibona kuma social media. Liqabula isini zekhehla. Uthi uyabheka ukuthi phela, hawu, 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 the love of money. Bese uyabona ukuthi hayi, akathandi leli khehla kodwa uthanda imali yakhe. Ubekezelela ukunukelwa zisini zekhehla ngoba ethanda imali yekhehla. Awangazi amen ukhona la ekhaya. Mtshelo sethu uthi the love of money, the love of money, the love of money, the love of money, the love of money. I saw something even kwi-social media, ikhehle elifaka inabukeni. Anisibona ngaleyo video? Mina kuphela ngayibonayo? Kusho ukuthi mina ngedwa engayibonayo. Ifoni yami inenkinga, kuthi ifoni yami lapha ku-Facebook iveza nje into engayi-understand mangedlula. Somebody shout. Badansa nentokazi enhle, ikhehla lifaka inabukeni ngapha, badansa, bashe benza ividiyo, badansa. Ngithi mina, kodwa uNkulunkulu wami, kodwa Jesu, lifaka inabukeni kodwa linemali. Uncamela inabukeni ngenxa yemali. Tshelo seduze ukuthi udla nanoma ngabe yini uma uthanda imali. The love of money. Somebody shout, "The love of money." Luke chapter 18 verse number 24 and 25. Luke chapter 18 verse number 24 and 25. It is dangerous ukuthi imali uyithande, but imali impendulo yakho konke. Ake sibuke 24, Luke chapter 18 verse 24. Verse number 24. Yes. uJesu embona wathi, kulukhuni kangakanani kwabanomnotho ukungena embusweni kaNkulunkulu. Uthi uJesu, yazi ke sengikhuluma ngalo kade ngikhuluma naye, kulukhuni kakhulu ukungena kwabantu abacebile embusweni wezulu. Uyazi ukuthi kulukhuniswa yini? Kulukhuniswa ukuthi umuntu athanda imali more than come on, come on. I-dangerous imali ukufika kanti akufikanga yena kuqala, kufika imali kanti yena akakafiki. Awangazi amen ukhona la ekhaya. Ngicela ukukhuluma nomuntu la ekhaya. Ngithi mina usuke useshweni, usebhadini lokuthi kufike imali kanti uKristu akakafiki. Ngayiphinda futhi leyo ngingamemezelwa nomshado. Ngithi mina ku dangerous kakhulu ukufika kwemali kanti uKristu akakafiki, kanti kufuneka kuqale kufike kuqala uKristu bese kuza imali. Yingakho ke nginilungisela, ngoba ngilungiselela ukukhonzisa ibandla elinama millions, ngilungiselela ukukhonzisa ibandla elipaka amaLamborghini phansi, ngilungiselela ukukhonzisa ibandla, angazi amen ukhona la ekhaya, ibandla eliphuma kuma triple stories, hayi kuma double story, kuma triple story. Ngilungiselela ukukhonzisa ibandla elehla iworshipper lehle lithi ti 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 lizohlabelela la, lehla kwibanshonini phela. Somebody shout hallelujah. Ehe, ngiyadeclare, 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 but kuzoba dangerous ukufika kwakho kuleyo level kanti ayilashwanga lento engikhuluma ngayo manje. Khona umuntu othi ngiyakuzwa Bishop, asilaphele kuqala, silungise ingqondo yakho la kuqala ukuze singabi nenkinga mayifika leyo season kanti fika wena awukhandwanga. Uthi ke uJesu kulukhuni kabi ungena kwesigwili embusweni wezulu. Ya chawe. Embusweni kaNkulunkulu. Ehe, ngobani? Kulula ukuba ikamela lingene. Ikameli. Yes, lingene ngentunja yosuku. Yabona ikameli lithi likhulu kangakanani? This is a parable ayivezayo uJesu. Uthi uyazi kulula kabi ikameli ngoba likhulu kangaka nje. Niyalibona ikameli, into egitshelwa abantu ababili nama-5 kanjalo. Uthi ke lento egitshelwa ngabantu kulula ukuthi ingene embotsheni yenaliti, kodwa umuntu ocebile ukhuluma ngento edangerous kakhulu ukuthi u have ingcebo kanti awunaye. U25 lo. Yes, kunokuba onothileyo angene embusweni kaNkulunkulu. 25 lo. Yes. Ngitshela seduze ukuthi ku dangerous. Angithi uyezwa ke lapha ukuthi uthi kade agcina ukhonze eshaweni. Angeke sishayele izandla leyo kukhonza eshaweni ukuthi yena ngithandile nayo le ukuthi there is an intimacy mawuseshaweni. Ngathi I will practice that, I will practice that. I will practice that. Uma ngiseshaweni nami ngizawe ngithandaze ngizwe ukuthi intimacy leyo oyishoyo ukuthi kuyakhonzekana, but akusho ukuthi akangayi enkonzweni, akangahlanganyeli, ngoba kukhona ezinye zezinto ofuneka uzazi ukuthi ziyi Great Commission. Ezinye zazi i-Great Commission is Matthew chapter 28 verse number 19. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, bese kuthi okholwayo nimbhabhadise egameni likaYise nelendodana nikaMoya Ingcwele, bese nibafundisa ukugcina konke. I-question yena uma engasayo enkonzweni uyayenza i-Great Commission, ngoba amazwi ashiwo umuntu esezofa abaluleka andlula awashe sazalwa. Wayabizwa nge-Great Commission la, it is umgogodla we-kingdom kaSimakade, ukuthi i-kingdom kaNkulunkulu. Luka chapter 19 verse number 10, ngokuba indodana yomuntu izufuna nokusindiswa okulahlekileyo. So ngamanye amazwi awukwazi wena ukuba comfortable where you are kanti wena uthi utholelo othe hambani. Abekho abantu la ekhaya. Awukwazi ukuba comfortable kanti utholelo othe hambani nenze. Wena awukwazi, awutholanga yena. If uzomthola bese uhlala phansi. Unceba ayingakwenzi ukuthi uyicreatele wena ishelter yakho nombhoshongo wakho ohlala kuwo ngesewona umbhoshongo weZaga chapter 18 verse number 10, ngokuba igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla, obalekela khona uyalondeka aphephe. Now kusho ukuthi lona akade ngikhuluma naye usecebe ngangokuthi akasabona isidingo sokuthi enze ama-principle, usecebe ngangokuthi usequestiona even iBhayibheli. Mangicabanga ngokwami, yabona ke, uma engake kufika ingcebo kuqala kanti ayikakalashwa lento yokuthanda imali, izokwenza ukuthi usuke ebukhoneni bakhe, ugcina ukhonza u-outside God kodwa uyijethu in God. Bese wenza lento ethena bayangidumisa bona, kodwa bangidumisa ngezindebe zomlomo, inhliziyo yabo ikude nami. Because it is another thing to say it, and it is another thing to believe and sink and be baptized in Him. Somebody shout hallelujah. Tshela seduze ukuthi imali ingakukhiphi kuye. Uthi uJesu ke ku-dangerous umuntu ocebile ukuthi angene ezulwini. Uthi kungcono ikameli lona lingakwazi ukungena entutsheni, embobeni yenaliti. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Now, kule ncwadi ka First Timothy siyishilo sathi ke it is not all about ukuthi imali i-evil, but is to love the money. And then Jesus made it clear that where your treasure is, there your heart will be also. Ukwenze uJesu lokho kwabacaca, kwacaca ba okwezinqa zeselesele. Wathi la khona ingcebo yomuntu ikhona, wathi nenhliziyo ayisali. Cela umtshelo seduze ukuthi ayisali, umtshelo seduze ayisali. Now, in other words, ingcebo yakho kumele kwaze ukuthi iqhamuka kubani, ivela kubani. Mayivela uNkulunkulu, kusho ukuthi uNkulunkulu ufuna kenze njani, ayazi, ikhombisa inhliziyo yakho ukuthi ikephi. In other words, if your heart, your soul and your will and mind are in love with the concept of having lot of money because you want to live a good life in this world, you are wrong. Tshela seduze ukuthi makhelwane, my concept yakho nje inento ethi, which is your heart, your soul, your mind, uma inento yokuthi wena uthanda nje ukuba nemali because you want to live a good life in this world, you are wrong. And yonke into uma uzoba rich, asimtshelo sethu silalela lo musho ke manje, ulalele lo musho, ulalele lo musho lo. Khuluma nosethu uziyamsaba yini, ukhuluma naye uthi makhelwane, ilalelisisa kahle lo. Mawuzoba rich, mthetho, mawuzoba rich, you must live for the kingdom of God. You must live for Him and don't live because you want to have a good life on this earth. Ungaphili noma ufuna ingcebo ngoba ufuna ukuba nempilo enhle nje la emhlabeni, but you must live uthi uNkulunkulu, "I'm living for your kingdom and I'm living for you." Angazi, amen, khona umuntu othi ngiyozela kulento ekhulunywa lapha. Ngicela ungibuzele seduze, umshaye ngempama uma kuthi uyozela, uthi kusho ubishop uthi ungozela kanjani, sizokhipha wena kuyi-poverty. Uzophuma lapho ufuna ukuba umuntu ohluphekayo. Mshaye ngempama uthi makhelwane, ungozela kanjani? Now you need to know that you are the kingdom ambassador. You are the kingdom ambassador. Tshela seduze wathi makhelwane, wena when we ambassador. Khulumani ngesiZulu, ambassador konje inxusa. Yes, amanxusa. Awu, amen. Somebody shout hallelujah. Tshela seduze uthi uyinxusa wena. Now, in other words, kufuneka kuwena kureflecte ukuthi ezulwini kunjani. Akukho lack lapha ezulwini, akukho poverty lapha, akukho kuhlupheka lapha, akukho kukhala lapha, akukho lutho lapha. Yingakho iBhayibheli lisifundisa into yokuthi makukhona izimo ezikhalisayo, ungakhali. Noma ngafika abantu abakuhlebayo, ungakhaliswa umuntu okuhlebayo. Akahlangane nawe kade kuhleba, kufica uhappy, athi hawu, kanjani? It is because of the principle: you don't live according to the system of this world, but you are living according to the system of God, according to the system of heaven. So amazulu, lithi iBhayibheli, uma nihlupheka noma nihlushwa, nothi kuthokoza kuphela. In other words, asambi njengalento isathana asuke iletha kithi, kodwa sihamba siphambana nomoya. Awangazi, amen, ukhona eseduze. Semtshela seduze, kusuka namhlanje hlukana nalento ukuthi wena uthi awunamali, wena hlukana nalento ukuthi wena awunayo. Khuluma neseduze ukuthi makhe hlukana nalento ukuthi wena uyahlupheka. Wena le gama elithi uyahlupheka liphume emlonyeni wakho, ngoba amazwi akhe attracta into ohlale uyikhuluma njalo. But before amazwi akhe attracte leyo nto leyo, yini esengqondweni? Ngoba ungayikhuluma into kanti ayikho engqondweni. Yini esenhliziyweni? Khashana maya, tshela seduze ukuthi makhelwane, mtshela seduze ukuthi makhelwane, ku-dangerous ukuba nengcebo kanti awunaye. Uyolahlekelwa ukungena ezulwini, ukhishwa imali yakho. Tshela seduze ukuthi uyawulahlekelwa ukungena ezulwini, ukhishwa imali yakho. Mawuba nemali kanti awunayo, funeka kuqala wazi ukuthi imali ize kuwena as an ambassador. Somebody shout, as a kingdom ambassador. Angithi ngikhuluma kancane, yikho into zenu zinazo ihambe kancane. Somebody shout, "As a kingdom ambassador." Imali iza kimi as a kingdom ambassador. Kusho ukuthi mina njenge-citizen yasezulwini kumele ngibheke ukuthi obani abasweleyo. Njengoba ize kimi, kufuneka ngiyidlulisele kubona ukuthi ubani ofuneka ngithi give. Awu, kodwa ngazo amen khona la ekhaya. Mtshela seduze athi makhelwane, kingdom ambassador. Hawu bafowethu, ngilungiselela ukuba nibe abantu abacebile. Mina ngifuna kushayisana isigodlo sobumnyama, sidedele into zenu ezisibambileyo. Njengoba kade kushayisana abaphathi nje, ngiyadeclare ukuthi akushayisane isigodlo sobumnyama, sidedele into zakho, ngoba you don't belong kwi-poverty, but you belong to be. Tshela seduze ukuthi i-poverty ngikhathele yona. Tshela seduze ukuthi ngikhathele i-poverty, ngikhathele ungabi namali. Noma ibhenki ingahamba ithe na uno-40 cent, itshele ukuthi u-40 cent ushintshe ukuthi u-40,000. Abekho abantu la ekhaya. Yona ibhenki ithi 40 cent, uthi wena 40,000. My available balance is 40,000. Abekho abantu la ekhaya, because asikhuluma into esiyibonayo according to the system of this world, but sikhuluma into engabonakali. Lithi iBhayibheli asambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Now somebody shout hallelujah. Ngikholwa into engiyikhulumayo. Kodwa bafethu, isikhathi sesiyaphela. Mtshelo sethu ukuthi ngathi siqala iseries enamandla, ngathi siqala iseries enamandla. Ngizwa abantu abana bazali kade nina ukuthi ena kuthiwa mabahambe. Nibonile akithi? Ngicela ukubuza ukuthi unamalini yokuthenga amabhilidi njengoba evacant? Amasaluni wena uyakwazi yini? Bangaki? Ngicela ukunitshengisa ukuthi khona ezinye izinto okufuneka siyilaphe kunina. Bengikhuluma kwi-prayer ngomsombuluko weLembe district, kumasipala weLembe, omasipala bawu-4. I spoke nemeya yakhona, ngathi umsebenzi omkhulu after uTuesday. Kwangangikhuluma ukuthi after kusasa, because it was Tuesday. Ngithi after Tuesday umsebenzi omkhulu osalele ukuthi uma sebehambile, thina we are ready yini to take over what they were doing. Cela ukuphinda futhi, we were ready yini? Then ngakhuluma naye umeya, ngathi masikhula thina bekukhona lezi iy'kola lezi, ama-college okuthiwa ufundela khona amakhono omsebenzi, welding, nasema-high school okuthiwa i-secondary, angazi, kufundela umsebenzi, uphuma usune-certificate, uphume e-high school, usukwazi ukupheka. Njengoba namhlanje kukhona abantu abajaha imishado bengakwazi ngisho ukupheka, kodwa iy'kola kuqala bezikwazi ukuthi uma uhluleka ekhaya bakwazi ukukuzama esikoleni. Sanibonani, njani? Ngiyafundisa nje. Angishongo lutho bazalwane, angishongo lutho. Ngithi mina zikhona, bayikhumbula abantu lezo ikole enjalo owawuthothe na uyakhetha ukuthi uyofunda ukupheka noma uyofunda ukuwelda, uphuma usune-certificate se-welding. Manje siphuma thina nama-locust esasiwafunda, kuthiwa dweba, kunikeza imilenze, angazi emingaki ye-locust, ulokhu ubhala amalenze, ubhala yonke into, ubhala yonke. I-locust ayikho namhlanje. Tshelo sethu ukuthi ayikho i-locust namhlanje. Awukwazi ngisho ukwenza inwele, awukwazi ukwenza nzipho. Bakunikezile laphana iklasi lothabile, bakunikeza i-makeup, awenze lutho. Awu amen. Kwabizwa lapha, kwakhona abangezi bebizwa, ngoba i-mentality yethu ayithandi ukujuluka. Ngicela umtshelo seduze wathi mentality yethu iyona nto edangerous okufuneka siyilaphe kwaleyo nje, yokuthi wena awuthandi ukujuluka, ufuna ukulovisa even ingqondo. But angisho ukuthi ingqondo ilovile, ngithi mina vele sakhutshazwa ngo-1994, kwathiwa yonke into esokuyithola iba mahhala. Sahlala-ke silinde izinto zamahhala, kwathi abanye bafunda amakhono ngale, thina nemfundo yethu yabheda kuze kube namhlanje. Tshela seduze ukuthi iyabheda ngempela-ke imfundo yethu kuze kube namhlanje, ngoba ayikho into esiyifundelayo. Into ofuneka besiyayifundela ngabe sifundela amakhono. Mawuthatha umuntu ukuthi akakwenzela into, abanye babefunda amakhono, thina sasifunda ama-locust. Ngicela ukubuza ukuthi locust yenzani? Ukhona ongangitshela ukuthi namhlanje sisizaphi i-locust? Oh. Yenzani? Khona nayo impendulo ukuthi ngokwe-locust yenjani, yenzani i-locust manje? I-locust owayifundayo kuthiwa lebhela, iyabeka isinkwa phezu kwetafula, ayibeki. The question ithi, after sebehambile senzani? I was saying, sixoxa nomunye, ngithi mina, yo, ngaze ngashoda ngemali, ngabe ngivula amabhizinisi angaka akhona engqondweni. Ngabe ngiyotha khona amabhilida empty kusukela namhlanje, and amabhilida empty ukhona noseke waya kwamasipala yobuza ukuthi malini, ngingaliliza kanjani. Khona abantu akade behleli kumasaluni akade ownwa abangale, wena seke wayobuza ngingaba kanjani owner yale saluni. Sekwabuza nti imuphi umnyango ongangixhasa uma ngenayo i-capital, government ngingayaphi ukuze ngikwazi ukusizakala. And ikhona imali ekhishiwe for ukusiza even abantu bama-spaza shop. Check-a ukuthi kufuneka uthole kanjani into ezokwazi ukukusiza. Musukulinda ngesikhathi la khona fanele ngabe wenze njani, ukuthi ngifuna ukutapha in, ngifuna ukuba ngaphezulu, ngifuna ukuba inhloko, ngingabi umsila, kodwa uhamba noNkulunkulu. Somebody shout, "Uhamba noNkulunkulu." Come on, somebody shout, "Uhamba noNkulunkulu." Amen. Angazi khona la ekhaya. Siyathandaza manje. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Njalo said you are an ambassador of God. Now lena ethi ke, ake sibuke nansi le, Luke 12 verse 16. Mhlawumbe nisogcina ngayo namhlanje, kodwa Jesu. Luke 12 verse 16. Uzakwazi ukugijima, chawe? Awugijime sibo, ungagijima njenge Tomoya, awuthi ukushesha ke. Verse number 16. 16 to 21. Wabalandisa umfanekiso wathi, Wami uJesu wabalandisa umfanekiso wathi, izwe lomuntu othile onothileyo lathela kahle. Khona umuntu othile onothile waba nezwe lithela kahle. Wazindla phakathi kwakhe wathi, Wayese enquma phakathi kwakhe wathi, ngizakwenzani lokhu ngingenandawo engingabuthela kuyo ukudla kwami na? Wayesethi, ngizakwenza lokhu, ngizakudiliza izinqolobane zami, ngakhe ezinkulu, ngibuthele khona ukudla kwami konke nempahla Amanye yami. amazwi uthi nginazi inqolobane, but they are not enough. Ayi, kodwa bengizoshumayela, Nkosi yami. They are not enough ukuba zenze njani lezi nqolobane, zigcwalise lokho enginakho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, eish, nanguMoya Ingcwele drop enye into. Kusho ukuthi ngamanye amazwi awunayo into ungakabi nayo. Yonke into onayo ufuna kube nayo ngenxa yokuthi unayo. Angiphinde futhi, ngizakwenza njani ngoba lokho enginakho kukhulu, kodwa manje lokho kufuneka ngithathe lokho okukhulu ngifake kukhona kuncane. Ish, nanguMoya Ingcwele, angazi amen ukhona la ekhaya. Now, in other words, sinabo abazalwane othola ukuthi i-capacity yabo, mind capacity yabo incane. Manje uthi lo muntu onothile, lokhu enginakho kudinga ukuba isitsha okufuneka sikucontain ngisi-enlarge. Angibhidlize kuqala lokhu, ngoba lokhu noma nginakho kodwa ngeke kwazi ukucontaina lento enginayo. Thina singobani? Singabantu abacreate into from the spiritual realm, si-create ibe khona, bese kuba umsebenzi ukuyithatha from the spiritual realm. Funeke siyilethe la. Uthothi mayisefuneke yehlizela, ifice incane. Kusho ukuthi awukwazi ukucontaina lento akade uyithandaza. Ngisho ungathatha 30 days fasting prayer, uthandazela into ethile, bese uthotha ingqondo yakho ayikwazi ukucontaina lento akade uyidownload. Akaze uhlangana nomuntu ovuthayo, kodwa bese uthi uyacheck ukuvutha kwakhe, ama-fruits ney'thelo zincane physical. Zincaniswa yini? Ukuthi i-mind capacity yakhe akayistreshanga, akabhidlizanga lokho okuncane ukuze enze njani akho okukhulu, ukuze kucontaine lokho okukhulu akucreate in the spiritual realm. Ubani wena? Umoya. And uma abamkhonzayo bamkhonza ngomoya nangeqiniso. Kusho ukuthi yonke into oyidalayo kufuneka uyidale ezweni likamoya, kodwa indaba enkulu isekutheni uma usususa lento ezweni lakamoya, iza kuphi? Ingqondo yakho ithini? Let me tell you, ingqondo yakho ibanjwe i-past yakini, ingqondo yakho ibanjwe i-history, ingqondo yakho ibanjwe ama-failures akho. Akodwa Jesu, khona umuntu engikhuluma naye, ingqondo yakho ibanjwe ama-failures akho, a-create fear ukuba wena ukwazi ukuphuma where you are and become what God wants you to be. UNkulunkulu ufisa uyinto enkulu emhlabeni, uqasha abantu nawe, kodwa namhlanje usenenkinga yokuthi wena izinto oyikhuluma spiritual zinkulu, kodwa uma usekufuneka uthathe lento enkulu lapha phezulu ku-spiritual realm uyilethe ku-physical, ingqondo yakho incane. Sengazuthi singadila nale ngqondo encane, ngoba le ngqondo encane idamagejwe ama-failures akho, idamage ama-fears onawo, idamagejwe i-past yakini, idamagejwe ama-generational curses akini. Ukhondolo lwakini lune-input kule nto yiyo namhlanje. But I come against that generational curse eyenza ukuthi ube ne-fear to expand. Akho shana maya, khona into engizwayo, khona into engizwayo. Le nto eyenza ukuthi ube ne-fear to expand, ngoba njalo uma ucabanga uthatha igxathu, kuba ne-fear ukuthi akekho ekhaya owakwathatha igxathu waba successful. But I've come to tell you that you will be the first one. Uzoba ngowokuqala uma singalapha le nto kuwena ekwenza ukuthi ube yisiguli. Siyagula khona, sigula siribashanta, sigula sihabashika, sigula silimanaya, sigula se aw, somebody shout hallelujah. Sigula sigcwele amandla. Into esigulisayo ukuthi lento esiyiyo spiritual asiyona physical. Let the balance, sengathi uJehova engasenza kube nebalance yaka physical ne-spiritual, simeshe into yiyo spiritual, ayimeshe ibe kwi-level efanayo. Come on, somebody shout hallelujah. Look at your neighbor, uthi, "Makhelwane, inkinga asikakastretch." Njalo seduze, sicela ustretch ingqondo, stretch ingqondo, stretch ingqondo, stretch ingqondo. Kuyazi ukuthi uSathane wathi wena ngeke ube yilento owathi uNkulunkulu uzoba yiyona. But let me tell you, izulu eliphezulu namhlanje lithi incebe inkulu ephezulu kwi-storehouse sasezulwini. Inkinga manje inqolobane, inqolobane incane. Oh, kodwa bekho abantu jaseduze uthi astretche na ingqondo, ingqondo. Ngeke phela ube no-100,000 kanti usahluleka ukuba no-R100 engqondweni. Asistretche le ngqondo egcwele u-R100, siyenze ukuthi izimeshe no-100,000, ngoba ukuba no-100,000 kanti awukho engqondweni kusho ukuthi lo 100,000 uzokwehla, ufike ngene u-100 engqondweni, bese kuthi lo khulumani phela no-99,000, bese kuthi uvele enze njani? Uchitheke ngaphandle, ngoba inqolobane incane yenela u-R100. Akubekho abantu abangizwayo. Inqolobane yanela u-R100. Makufika u-100,000, kuzongena enqolobaneni u-99, khulumani, u-R100. Njalo seduze ukuthi kuzongena u-R100 okhona vele engqondweni, ngoba icapacity leyo. Ikwazi ukucontaina i-mind capacity yakhe, ikwazi ukucontaina u-R100. U-99,000 wenze njani? Uchitheke ngaphandle, qhamuka iy'nyoni zezulu, zicoshe yonke into echitheke ngaphandle, ngoba uhluleke ukuthi uyifake engqondweni. Somebody shout hallelujah! Nginakho, kodwa inkinga manje inqolobane enginazo zincane. Wayeseyanquma. Tshela seduze ukuthi it is all about the decision. Kodwa bekho abantu. Hey, ngaze ngayishumayeza ngedwa, ngiyezwa mina, ngiyayizwa lento uNkulunkulu ayisho kumina. It is all about you taking a decision. Wathatha isinqumo, wathi angibhidlize lento engangenelisi, bese ngiyakha iy'nqolobane ey'nkulu. Jethi ngesonto izoshintsha lapho njalo le message futhi. Jethi isazoshintsha kule chapter. Isikhathi sami siphelile. Sivala amaBhayibheli nama-diaries. Isikhathi sami siphelile. Okhoshana maya. Woo! I decree and I declare. Sengathi lento uSathana yenze kuwena ukuthi ashwike ingqondo yakhe, ayenze ibe ingqondo ekumukela izinto ezincane. Uthi uDavid, ugcoba ikhanda lami ngamafutha, uthi indebe yami iyachichima, uthi impela okuhle nomusa kuyangilandela, ngoba yena ugcoba ikhanda lami. Abekho abantu, abekho abantu, abekho abantu. Tshela seduze ukuthi indebe iyachichima. Tshela seduze ukuthi indebe iyachichima. Kodwa nangu uSathane wenza ukuthi ingqondo yakhe ayibe ncane. Ngiyadeclare namhlanje, ngideclare ukuthi sizosibhidliza ingqondo encane okufuneka ukuthi istorishe, igcwalise, igcine, ilondoloze into ey'nkulu. Sakhe ingqondo enkulu, sistreshe ingqondo namhlanje. Wena, you don't belong ukuthi ube poor. Somebody shout, "I'm coming out." Somebody shout, "I'm coming out." Shout, "I'm coming out." I am coming out. I'm coming. I am coming. I'm coming. I'm coming out. I am coming out. Hey, I'm coming out. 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 I am coming out. I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. I am coming out. I'm coming out. Yes, I'm coming out. I'm coming out. I am coming out. Yes, I'm coming out. Ngiyaphuma kwi-poverty. Ngiyaphuma kuma-spirit of lack. Ngiyaphuma kuma-spirit of delays. Ngiyaphuma kuma-stagnation spirits. I'm coming out. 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 Asime sonke ngeenyawo. Ukhamantala busa. I'm coming out. Ngiyezwa. Lento uSathane okuvala ama-finances, devil. Unamanga. Mangiphuma lapha ngiphambana nento kwi-account. Ngiphambana nento ebhalwe kwifoni yami from kwi-bank ukuthi nginemali engaka. Angikusho lebhaliwe, kodwa ngizawu-adda zero because I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. I am coming out. Woo! Tshela seduze ukuthi ngiyaphuma. Tshela seduze ukuthi ngiyaphuma. Tshela seduze ukuthi ngiyaphuma. Tshela seduze ukuthi ngiyaphuma mina kwinhlupheko. Ngiyaphuma mina kwinhlupheko. Ngiyaphuma kwinhlupheko ngegama likaJesu. Come on. Shout, ngiyaphuma ngegama likaJesu. I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. I'm coming out. Shout it now. But I am coming. I am coming. I am coming out. I am coming out. Ngizwa amandla okubhidlizwa kwengqondo endala. Siyastresha, sistresha ama-territories. Chapter 3, incwadi yabaseFilipi ithi, angisho abazalwane ukuthi mina sengikubambile, uthi kodwa iyodwa into engiyenzayo, kuyakhohlwa ngongasemuva bese ngiyilulela kongaphambili. But I like the good man, the man, good man, good message, kushiwo njalo, good news. Yes, that is good news. Yazi, good news ithini? Hamba uyi-check-a i-good news ithi, "I forget about the past and stretching myself towards what is ahead." Talk to your neighbor, uthi, "Makhelwane, sengiyaselula. I'm a millionaire. I'm a millionaire. I am a millionaire. I am a millionaire." Come on. Somebody shout it. I'm a millionaire. I'm coming out. I'm coming out. Coming out. Lift up your two hands unto God. Asivele sivule umlomo uthandaze, vula umlomo uthandaze wherever you are, because of our time. Vula umlomo thandaza, thandaza, thandaza. Woo! Hey! Yes, Lord! Ikamantala brosaya. Bayede Jesu, we are coming out. We are coming out. We are coming out. We are coming out from the spirit of lack, from the spirit of poverty. We are coming out. We have your love of God within us. The love of God is in us. In the mighty name of Jesus. Woo! We are coming out. We are coming out. We are coming out. We are coming out. We shall not lack. We shall not lack. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jehovah Jireh. Jehovah Nissi. Jehovah Shammah. Jehovah Elohim. Jehovah Adonai. Glory.